Ngiyabonga kakhulu. Dog yamadog. Uba nawafundisa ukucheat. Ukucheat futhi angifuna ngabo angene umpethe ngizenze nkosami inja. But nami ngibili lo muntu abona into ukuthi nifunda ama-form dance nisakhula like ningane zangakini omakhelwane yonke leyo nto leyo. And then sekuna11 ngajoina ama-class nakhona igqomo lalingenziwa kakhulu. So kube yilezo nalezo izitayelo oyifunda ngaleso sikhathi yabo. No, yazi umntando uyofunda guys. Sabingelela. Lapho guys uLulu washizitsha nima uLulu washizitsha guys ngobethi wavulela mina ukuthi ngifunde njengoba mina ngize kwi live le yena akubekufanga ngabe kuyona abashi mhlabeni asajwayelekile ungayifaka nginkopho luyanda yazi nenye into enze ungajwayeleki zangilimaza abola amhlami ngathani amaphatha aqumbili inkopho 2 inkopho ziphuma nenkopho zami zangempela so ngathi ayibo hey bo ayisoba nenkinga asenyakaza inyesh man kwase kunyakaza izinto guys ngizofunda ngempela ngizofunda but it's fine. That's bengizela ngishumaka so that mase sungikhumbula ubona imvuthu bese khanya hleli bala yabona Sinomak most boy man guys siqale this week and into ezibesingathanda besithanda ukuthi be private but since enibuzini ngoba senizenabuza ke ayisekho soyenza okay baba yabo manje ngifutha ukuthi ngenze kanje manje Friday uqosha kalidla ngizolo ngamoshi awe ma uzim ngiyadlala ngibeke phezulu kwelo phepha lesosi guys nodanda we bought like snakes for ukuthi ugela afunde but currently girl is not willing to do so. These are the snakes we bought ne ngiyafunda nje ngisakuzile amanye sesiwadlile ke and then sithenge no ice cream yeah ngo-233 rand yeah sithenga ama-snacks a-233 rand khashemi cabanga sakwazi shemi ukwenza ama-snacks wathengela ukuthi khona untando ezofunda ngiyafunda nje but akafundi yabo manje izinto eserious cha singiyaqala usifama ama-headset ngizokuziba lokhozi empela cause mina ngizoba live because guys mina angithi ayikho into engizoyenza currently kanji anonshi Tashi goshi adashi anonshi aniyoshi teju anonshi guys aba headphones adanda khuluma isichayini muwafaka athi Tashi goshi anonshi teju anonshi angazi ukuthi siwese wenze njani ke yoba connecting or what Omna ngithenge ama-top untando uthenge guys ngixele besikhalela ama-chocolates yeah sikhayela wona yezo mina nje untando ukuthi akathenge our chocolate ugeli uthi nena ufuna ukuthenga awani awe coconut yes our chocolate but then no coconut uyazi ukuthi mina I'm allergic to ama-nuts noma kuthiwa ama-kinut ethi ama-kinut nje kuthiwa coconut ubana angini-allergy uzize wathi nje ngitshela lokho mina nje ngifuna lawa ngiyakujama athi mina okay it's fine girl ngizothatha a-chocolate zikhanga awangena ama-kinut usephuze ama-energy awu-2 manje hawu kwangathi sekunamanga phakathi usephuze ama-energy awu-2 but still she's not studying angizostadisha kanjani ubheka isifo
Usufuna yonke into ngemali ozoyiblame cha funda Thembi. Hi guys. So thiningi ke untando uyafunda so I have to focus. So by the king guy got the gibukayo. Kunokuthi afunde uyadla. You can't eat and study at the same time. Ngiyadlala guys nami ngiyadla mangifunda. But I feel like I focus more kwinto esengidla then. But yeah. I love you so much guys. Thank you so much for coming to our school. Ngaba. Zulu. Thank you God dakhe siyabonga. Sokulethela mina ama-chalk. Ngiyacela abantu ungilethela. Ngoba sengidla ama-topper a-R16. Hambani uzile hambani. Nangu. Cabanga ukuthi ngawathenga ngawafaka efridge ngoba ngifuna abe nalo nokunjani. Avela phuma eseyimvuthu ngasanyanyile kanje. Esemabini. Siwadla mfethu sinangu. Siwadla ababewadla becomplain ukuthi ngiyanipha kodwa ngiyacomplain la. Evuthuka. Like literally. Sakela ngisho ukuthi kula kube mhlophe. Yahamba. Uzodle lesithathu. 2 seconds. Ngaka phuma ufunde untwana. Okay, so abanye manje ukukhulisa la. Intando efunda la. Awe ma. Communication. Ablabo. It's my favorite untando. Uthi hi na. Manje uyacomplain ngibhekisa ifoni kanje. That's a landing now. Ibo. Oh, I think one of my dates. Opa. What it seems. Bona nje ukuthi baqale ngomhla ka. Mina ngifunda online. Esikoleni ya physical nge-alternate. Ukuqala sifuna i-campus lesibili online. Kanjalo. But then bayenza ama recordings. Yeah, lawa online. Lawa aseclassini uzanga. It's shy. Wow. It's a Monday after all. Shy. Oh guys, I was writing what this kid doesn't shoot up in another magazine. But here we are. Here we are, baby. I feel like this color looks good on me. Bijan. When is your birthday, girl? Oh boy. Birthday amenge. Guys, ngisuthi. Ade ngidla kade sidla manje. Tando ade ngishayela uvala. Yeah. Bye. Ngishayela ubites. So it was a long week indeed. Do you dance classes? I haven't done my dance classes at Musgrave every Saturday. You pay 100 Rand. Yep. Awesome, thank you. Oh, the boy. Oh, bro. And mix the pan. Oh, hey. Hey. What's wrong with that? Untando, unda. You'll get it at the same time. And I think like. Jovan. When am I be a shy guys because very nang sing DM guy. No me. Yeah, hi Junior Piston John. I think very like some because very simple la. So the sense is going on. Also about it anti kanjani ngafuna ukufunda. Yazi ngibona. Ame kwi laptop yami la ebhala ukuthi le GTI ngeke izithenga. Ngabhala yena futhi. Le GTI ngeke izithenga. Nayi lapha ku laptop. Mevula laptop yami nje kuphana le nto. But
Cela ukubona uthando. Hey. Tando is studying, guys. She is studying. We are funda, and let us not disturb her. Oh, untando. Sengimvezini. Awusuke uma uhlabe u1 phela sengi. Ema siyahlaba u1 Jom, wazowamuhle mama. Teju Amalolo shy. I Sane Ash. Thank you. How do you multi? Yeah, but then I don't think like anango. Angaza hlala nini. How do you multitask school and dance? Very, very, very difficult that one, bro. But then, uNkulunkulu emuhle. Siyazama mfethu, siyapush. Like a cousin nokuthi like kwenza kanjani, because it's very difficult online. It's very draining, because umdanso on its own uyadrainana, bro. Like dance, I'll perform a stage, it's another thing. It's like ungcono udance on TikTok, like yabo bese stage umuntu faka any energy. Ubuya to hlapha dushama 5 gigs uthi uyabuya. You have to sleep 5 hours, noma 2 hours. Engalokho futhi energy drink sasuyabhala, kumele ufundile mawusazoqala ngazi ama chapter mangaka. So I would say nje it's very difficult online. Ukupusha kwethu, that means sama hard work ngempela. Ngifisa ukumbona. Hi. Sikhona mfethu, just born in right now sila. Guys, mangihlala eSouth Beach. ukhala ngokuthi buwena usuyoqeda uhave. How? Yeah. Second row. Second row. Ayilanga. Second row. Afuna mafapa. Ngifuna ngixhumelane. How? Ubhala ama-notes or you like your study? Ngizobhala futhi ngisachecka ama-dates ezinto yabo, ngisachecka amamasi, ngisachecka ukuthi ungibani. Ngizama nje njengokutshela khani ngivule i-laptop mina for this term yonke. So bomi bami thanda ukuphayana but kulungile. Mama. Sawubona umuntu omuhle. Hi Andile. Sawubona Njumani. Cela ukushutha nani nobabili lapho nginethandani ngisesiport nami njengamanje. Alright. I can king. Funda ntande kululu. Kaze ngayi bad influence. Engathi ungaqualify for exam ngoba uyi hard worker. Thank you. Ngiyambongela naye. Leonie boy Leoneshi. How bema yabingeleshi. Ibingeleshi. How bema. And umjayezela kimi la azomanda. Guys, Fondalo was taking out some marshmallows like right now. No, sengavalile. Azinkinga yami ke mina mfethu. Mengine stress ngiyadla. Oh yeah, ngidla junk. Yabo. Enza lokho ufunile. I-situation ngikhomba la. Mingadabuni. Mama ngitambe. Awuniyone. Stress yashe. Kanje manje uyawahle sisi noma wathi. Lawa ngizongathanda. Ngabona ingakho. Nanya. Blue. Ndaba ngi-understand. Just don't like. No, thank you. I look extremely gorgeous. Lapho njalo mangizobona campus. I stare at you for long. Thank you. Thanks, girl. Right wrong with Standards Eye. Una kunjini. Ukhiphe inkophe kabuhlungu. Wena uthi inkophe sisikhipha wena. I love you. I love you too.
akugcina untana abe ngishaya phela manje guys mina afunde kanti uyaya campusini yeah what you mean abe ngi-attenda kanjani yeah dog ngiyofunda ungishaya idense kodwa Hey. ayikendlula le You're so cool, thank you. As long as we drop, I'm glad to see. Alright. But it's tea. Clock that shit. Ramo Chapel, thank you. Mega Chapana Yabon, Mambelas, Mamuelas, and John Sissim. It's welling out into Bazani. Elalini yafangayo samele ngibhekise ngithelwe ngila down ngoba ngibhamnani thank you ndandidlala naye no nje ungashili ntontokazi ngaphela ntwana I love you sibengane sami love you too my love yazi umngani wami unenamba yakho uyangincisha yona cabanga ba lo yena wethelana Agora. Umntana uhlala eWest. Oh, kahle ngibona. Nasibe ngizosithuta kanje. Ngicela ungiphendula. Must be yes. Our ninja nesh go live esh. Walulesh. Eteli nontandesh. Awudema. Bana masehlala nje guys ivula amavuka ama hits. Yebo Tandwesh. That happened to Alba. What's that for? English. However, mom. Wow, I'm not even trying anything. English is that my cake and I'm come down. Often that gay period, darling. Kuzu, but lunch. Hi, okay, we'll figure out why is my. Yes, like almost every last week every day when come out wise because the are from activation and Serawal Muslim dance thank you follow her back and it's an cool tonight November so all special event yebo ngomhla ka 29 kuNovember lapha yana kamasho ePrincess Magogo sobe siqhoboka kushunqa phela usuku lamshunqwesh abo ngabe promoter ngidlala guys but usuku lamshunqo mhla ka 29 in Rainbow in guys abantu they are selling tickets go 100 rand so rather buy now. And let mama have pictures of us. I can't wait to see you on the 29th. So you tell enjoy. Thank you. I'll go back to here with the manjina.
Guys, I'm so obsessed ngam. I'm just so sazofika cala isnake nasla sicela omunye usisi ngenhlebele. She's eating a snake. She's not studying. She's not even looking at ina konjani yakhe laptop yakhe. But then, but to listen, we don't judge. Ngafika kwezinye ikole lamashu every year. Mamela siya kwesinye isikole namhlanje, but unfortunately we couldn't make it. So it was cancelled for tomorrow or it was cancelled nje. So I really don't know. I think like sobona kusasa ukuthi sisaphethe cela ukuthi ngeza okamashu. Like almost nje sonto lokho last week I was kamashu. Being traveler from my place ekuseni ngiye kamashu like ekuseni because I had to cover 7 eKBP garage. So from KBP and then sambe seyikoleni mhlawumbe ikole zu2 after that siyawise siyodla yabo babe masibo ukuthi do another activities and this not done the amount of money we wasted last week, bro. Also no suku bele activity yakho, also no suku we went out kwama dates icabanga but then we're just kids after all. And namhlanje we spent 230 rand on snacks. Nakhona most of us in izinto we don't need them, but then sithengile nje. Just namangazi ukuthi just why, but nje sithengile. I think ngisuthi manje and then ngisuthi ngathi ngalala. One thing about me mase ngisuthi ngathi ngalala. Cela ukubuza ukuthi le event engomhla ka29 kuzobe kumele kuvumeleke people who are above 18. I don't know. Chomile event le tonight in the age. Like kumele I don't do so. I think into inkinga lapha into kusudayisa utshwala. Njoba kudayisa utshwala usudinga ukuthi ube na 18. But then like do they check you or just I don't think so. Last year ngikhumbula check. Guys, but risk can as long as ngithenga ama-tickets na attend the event yababu wami ukubhelela ezini engilokhu nginiveze nomkhaba ngenhlonipha. But guys thingani izima late manje sisami siyaluma. I feel like ngizingilinde iningi ngizosubona namhlanje. That's why. Kobonga ngani enkosini ngingenalutho amashiya amahlezi ehliphikile ngezinje. Hayi ngikuklebela sayo ifun fair. Bese ifun fair imlo ngidlala inango. I-ranger yangiphula. Double delight. Cela ungithengela phela. Thengela what? Uthengelwani? Kobonga ngani. Ngiyafisa udanse nawe shem. Kuzokwenzeka my love. Kuzokwenzeka. Guys, whenever you see me, like approach me. And then, cause the type of person I am, tell you like you can literally see ukuthi lo muntu lo wants to approach you, but then tell you who are izinto ezinango naye and ngesabi ibalo zokodluka yini uzoyikhaya giving streets. To chafas to kill the nunus. I can't kill the nunus. That is a son. It's a son. It's a son. God doesn't want that. No, it's not a son. It's a son.
ngiyafisa ukudansa nawe Shane. Me too. Teach us Tatasi, which Tasem? Luhlezi ngikumention awu. Sorry guys, sorry. Like amfuqa manga amanye ama-mentions like bengiwabuke angikaze ngiwa-check name. Reason being I had a very hectic week. Ngitshela ukuthi nami ngisho ngesikoleni ngivuka nje. I had to vuka bethu mhlawumbe ngabo 5. Here's one. Kabethi ngibaba zidesa challenge one. As in guys, we were 5 and I had to cover 7 baby and then till some call and every day we mangibuya la endlini about 10, 11, close to 12. Ngibuya ngikhathele guys. I didn't even have like time for myself. So ungena TikTok benginela sengiyoposta ama-comments, amabuki, ama-mentions. So I'm really sorry bafethu. Kwamanye ama-video ngihlangana on TikTok on my FYP and then I'd be like, bro, lo muntu ngimentionile, so why didn't I say this? And into engiphatha buhlungu ukuthi khona omunye like approach and then like ask ukuthi ngibe i-partner yakhe MD and ngavuma yezo. Athi I know uzongi-update along the way bang-update ngitshela ukuthi we are looking at nge-6 October. Mina i-message ngizoyibona namhlanje I don't know whether mhla 20 ngizobona ngomhla 20 October. Bro, la muntu kade abenayo MD. Like I felt so bad. Ngeze ngamtshela ukuthi bro, I'm really sorry. Cause namhlanje kwakutshela ukuthi namhlanje besohamba but like kube cancelled because like okay, some other reasons. But nje namhlanje benzoba busy. But nje I felt so bad afuqomanga. Yo, ngasaxolisa ngithi futhi ngiyaxolisa fethu. Goodbye DC challenge plus teachers. Okay. Akuhleka urumba shuthi. Yes, igoqa. No, ngiserious. Are you a stud? How? Didn't start. Okay, siqale lapho. What is a stud? What is your definition of a stud? Because basically you don't know. And you cannot. What is it? What is your definition of a stud? Because by the look of things, we don't have the same definition. Awesome, just in the sun, good. Thank you so much. Thank you so much. Guys, my mom and papa, but hi, Makum. Ah, Makumalamushe, right? Guys, I'm sharing no rooms, I'm sharing no dando. Yeah, I'm talking about dando. I'm a dundwesh, I'm a dundwesh. Dundwesh, we are fundwesh, ngoba esikole nesh. Ushubelesh. Isikole simla. Simumila. Wena nje kahle kumele nje usuphatha lempahla zokushobilala. Awusho ngozi. Uthi sicabanganga kodwa phela vele siyavuka yini kuseni cha? I think so. Kanti akhansela namhlanje umele yenze kusasa phela. Jalo nje give up activator. But I just think today was just a matter of who's here. Yeah, the thing is, gosh, I'm playing esikoleni can I take you out on a date? What happened? I just hope. Okay, but it's something. But ke fanele into engiyibongayo into yokuthi faka ngiyabhala nje ngiyathola ngine online test lo leli week but lapho online test imodule engazuthi ukhuluma ngayo Jesus uma but yabona manje exist engiyibongayo sengithukile amobe sengithukile sizofocus hayi qaleni hayi bese sidansa ngidansa lokho ukuthi angahlambe ube student sengikhanselile kanti lutho moment exist sikhona momentum ukuthi yeah just to like we not study everything right now. I'm a Tandesh, I'm a Lubesh, uyafundwesh untandwesh Dando besacela utshela ukuthi uyathanda banomona la ekhaya Dando besacela ungitshela ukuthi uyathanda
ngicela utshela lo uthi uyamthanda uthi angazi banomona kubo wara ucela umtshela uthi uyamthanda Ba. ubongeka ngubani Ubona Bongeka Fibe inhliziyo. Yabo la. Wena wonke lo. Love you. Bongengesh. Bongengesh. Ajulu. Hi, lo masacala ngisendela ithombe sakhe. Guys, I don't even know the school, bro. Angizazi ikole. Ngcono ushoot like which uniform and I don't think like I'd still have pictures. Inyoni la. Inyoni? Inyoni. Yakuthoma ngona inyoni endlini zomithi. Yalo uthanda ngoku. Cha. Shusabe singengane ezu3. Abe singengane ezu3 phela mina. Kanje. Endlini ekho Ethapha because bokunembe ngingabe emudini enkomo. Encinje uthula letho singahlina but akhali ngoma kwenza lutho. Lapha ngemva kwendla ngithi ngikuthula inayo lokhu ipopolo. Kanti nyazi ya toilet apha toilet dongeni endlini kodwa ngaphakathi. Ngabona siphumile kodwa. Ngabona sengibona ngomtoilet nje nenyawo. So meeting. Lapho mina ngijwayele nginakhaza ukuphupha ngimeet and usually ngisiyophuphela umuntu. Kumele ngitshela ukuthi ngiphuphe umuntu ngiphuphe ngimeet. Ngizongiphuphela abantu shem because ayibo. What do you mean now? Sasesimini esifanayo umuntu asengibubhala and uyafunda shem uyagowa. Hello Tando, hello Esihle. Hello man, ngiyakuthanda naye. Hello my favorite dancer. Hello Lihle. And my relationship Tando yebo. Yebesh. Hello sis, we love you. Please teach us the TC of Dubai challenge. Okay, ngizofundisa. Cela ngipha inamba yakho WhatsApp dear. Love you Lulu. Thank you. Love you so much. Hello sweethearts. Hello Kuyabonga Faith. Hi mama, where did you install your hair? Guys, my story of my installation is like, bro, but hasn't. Oh, you have okay. La? Ipen little black. Yini lo bale ngala. Ikhala pencil. Oh. Anhle ukuthi ngiyazana nobu-bright. Okay. Angikwazi ufunda black and white. And so kokwami colored. So color thing there is a color. Can I tell you fast? Ingaka this shot last week. Oh. And so you don't understand. Exactly. Oh. Angazi slow. Ngabangangani. Angaseni. Ngingenalutho. Are you guys twins? Yes. But mina ngafika ngasho ngaphuma. Yabo. So basically like I'm older than her because mina ngasho ngaphuma yena wathi ukuba maintained kancane swing but waphuma. Yeah, mina ngavela kuqala. So yeah. Ngingenalutho. Ngikhalela inangi yami but esingiyayila asiziyakho ngokhala. Ende inangi leya. Ice cream bakaniya. Yabona ufuna ngixhume. Azoblinda. Babe ngabhalile njengomama. Idolo lami guys, it's not yet healed, but I'm so obsessed with portrait guys, even like the book. Yeah, this is me, I'm exactly where I'm supposed to be now.
Gonna let the light shine on. Mangaculela phansi. Ave singaphumelela Vumelela ziswapha. Okay. Guys, and uzongibulala. One day ukuthi okwamanje usabhizi buds. One day. Inanga Kivere, we are very old. I mean, I'm older than Dando. Ngidlala ngangidlala. I'm older than Dando. Ngibone ngisho edit, but mina ngidlala ngidlala. Manga, I'm older than her. I'm just old. It's just that like, I look young. I'm just that old. I'm an old sister. It's just that I look young, but I'm old. And it's a good thing that because like, bro, that's a compliment. But I am really. Oh, hi, Simply. Thank you. Nee. Guys, I think maybe Zambaluting humming will drop live because like I'm disturbing any one. She's studying and then when I'm just like kick live. Yeah, boy. So low-key I have to support her. You can do this. Yeah, boy. Support. and like that's lovely shit. Ipeni limangele ukuthi liyabhala. Alijwayele lento. No, ukuthi senginakho ukubona la South Beach. Ihlala khona. Ihlala South Beach. Njani senihambe zonke ikole. Not really. Lending a dance, you were born with it, or were you born with it, or you got it from where I was born with it? But to change when it doesn't make at least imagine like you fix silly mode, so you can. It's at least imagine you fix silly mode. Yeah. So like you can drive to. 2 hours. Like what do you mean for swinging for 2 hours? Yeah, it doesn't make sense. I know what you are attending like walk about modules. I need to go to school. 2 hours. Yeah, no from 2 to club 3 or 2. Ngisho 5 ekonkuno singene mhlawumbe ngo12. Sayenge ayi 5 hours. Mhlawumbe singene ngo 8, 9, 10, 12 siyaphuma 4 hours. No, but 12 for lunch and then mhlawumbe nibuyele ngabo 1 till 3. At least lapho yazozakhe ifundile and lapha ngena ngo8 ngo10 suphumile for the whole day. Mase ngiba nomfutho ukuyenzela lokho. Really enjoyed being with you. It's like hi. Kodwa fanele ngihambe bethatha ikho ngicomplain. Ngoba thiwa sihlala isikhathi sidinga ngabumile lapho ngikhalayo uthi hayibo ngisho isikhathi sinini 2 hours ngihambe ugazi. Ngicomplain nje ngihambe. Because like says it's not like bazoyishintsha and stuff. Yeah. But yo 2 hours. I'm tired right now. Yabo mengayenzi assessment eyodwa la. Ngizomela ngithola 100 ukuze ngipass. Ungayenzi mengayenzi one of lezi zinto lezi with me fanele ngithola 100s. La indlela abasethe ngayo ngigaphasa ama assessment ongabhala ngeexam.
Oh. yabo leyo nto ukuthi phela vele ku-impossible sometimes uyawudinga nanoma 5% we-exam at least ukuthi 245 ngala because uba 50-50 uba 50-50 but sengiyasho mingayenzi assessment it means fanele ngithole 100 kule-exam Impossible-ke lokho. Akwenzeki. Assessment. Manje like you have kuwo wonke ama-modules. hayi sengiyayicabanga nje lokho phela yakuyangenza last year ingakho ngijabulisa uNkulunkulu because lezi zinto uNkulunkulu makaze kabi ujuice wonke ama-assessment I think indaba za this week kufanele ukwenze this week So manje you're starting like an assignment or kufanele ngiwaqale but ngizoqala mhlawumbe endlini just to ubhala nje. manje ngibhala ama-dates vele ngiqala ngakho uma ngifunda nje ngiqala ngibhala ama-dates khona ngizoba ne-pressure because I've been procrastinating Nkosi yami. Who's the person you're talking to sounds like thunder? And uyena I know what I see. hayi mhlawumbe kanjani uyena nje straight That's thunder. yanyiwa yini Ngase ngicela ukuthi ninothando nezwe noma ngakhona yani. uzwe so wenze njani Nibo bahlanje. Ngihlanje. Yabona ngathi ngiyifakiwe. Really as a race. Guys, from me to you guys. Bye. Yeah. Bye. Njengamanje ngizoba untande funda. Nothing much. So bye.